yamaNazaretha yake yanikeza omunye wabashumayela inkonzo. Uthi mangabe emnikeza lo munye wabashumayela inkonzo, weseshumayela, weseshumayela, waseqeda. Usethi mangabe seqedile sebuyisele enkosini, isithi inkosi yamaNazaretha, ha mshumayeli usibanibani, ushumayele kahle kodwa uye ezulwini ngoba kade babaza imisebenzi kaShembe, awuzange usho umthetho kaShembe. Ayibo Nkosi, ngoba sikuzele lapho ukuzobuyisana ukuthi umthetho kaShembe uthini, uthi insizwa lapha ekhaya ihamba kanjani, umama lapha ekhaya ihamba kanjani, intombi yaleli bandla ihamba kanjani, ngoba imisebenzi kaShembe, uShembe usuke esegcwalisela ukuthi uNkulunkulu uvele ezulwini. Kodwa ekubalulekile sifuna sikwazi, njengoba iy'ndaba zibaphendula abantu ukuthi uShembe wenza ukuthi nokuthi, kodwa into ebalulekile uma sesilapha ethempelini ukuthi sazi ukuthi uShembe yini ayifune eNazarethini. Ngelinye ilanga kuthiwa kusemfuleni abantu ababedlula ngakuwo. Thiwa uma ngabe edlula kulo mfula, ngelinye ilanga sebeyadlula, sebeyayibona intombi uNozibanibani owayemile lapha ngasemfuleni. Kuthiwa wayebamba udaka lapho, ebambe, ebambe emfuleni, ebamba udaka, ebamba ney'lwane zakhona lapha emfuleni. Uthi mangabe bamba lezi zilwane zasemfuleni, sebeyahamba bakubo, sebeyobika. Ngenhlanhla umfowabo wayongushumayeli. Mangabe bebika bathi, hayi, uNosibanibani siyambona lapha emfuleni. Usethi hayi, usethi umfowabo, soke sihambe siye enkosini, ngoba balulekile abantu ukuthi mangabe kwenzeka into bahambe baye enkosini, hhayi abantu abazohamba baye kulaba abafaka ameba abathi izangoma. Azihanjwe izangoma leli bandla, ayibonga Nkosi. Babe sethiwa siyahamba kiwe enkosini, bangabe befika enkosini sebeyasho ukuthi inkosi naku uNosibanibani wakithi uyabonakala, uthi uyabonakala lapha emfuleni. Ebese yathi uShembe, cha abantu abami, hambani imbuzo ukuthi ufunani lapha emfuleni, uzokwenzani. Kodwa isangwa bese utshela ukuthi hayi, thenga inkomo, hambe nomlandela lapha emfuleni, mosha imali ngoba nithanda izangoma. Yes, nenze lutho. Uthi sebeyahamba le nsizwa isiyahamba iyo iyakhona isiyahamba baye emfuleni, sebeyombuza uNosibanibani, chawu Nosibanibani nkosazane, yini ekwenza ukuthi ube lapha? Usethi njengoba ngilapha ngizofuna isikhumba sami engangidalwe naso ngoba ngangishisa ngocream. Asazi nje amanye emsebenzini nizipende, nizipende, nifuna ukubona yinhla abantu abangakhona iy'ngunguluzi, ngoba umthetho lapha ekhaya uthi, umthetho lapha ekhaya, intombi yalapha ekhaya igana insizwa lapha ekhaya, nensizwa lapha ekhaya igana intombi yalapha ekhaya. Asazi ke le ngunguluzi yakho iqomile, kodwa uyiNazaretha, uthi asithini ngayo. Uthi ngizofuna isikhumba sami engangidalwe naso ngoba nangishisa ngocream la. Uthi ngangishisa ngocream isikhumba sami, manje ngixoshiwe ezulwini, ufuna isikhumba esengizalwe naso. Asazi njengoba umnyama, njengoba usumpofu nje, isikhumba sakho siphi? Ngoba phela usumpofu wena, kodwa sikwazi uzala umnyama ngoba nifaka lezi zinto zenza belungu. Deuteronomy 32 verse 5. 32:5. Bazanile. Bazonile ibala labo. Bayisizukulwane esontekileyo. Isizukulwane esisontekileyo. Niphikisa uJehova kanjena na? Niphikisa uJehova kanjena na? Nina abayiziwula. Nina bantu abaziwula. Asiye uJehova wena nenzile naba njena na? Akuyena uJehova wena onenzile nanjena na? Anginjengoba ninjena nje kuwukuthanda kwaNkulunkulu, nina senishintshe niyikhona, senenza okungekusikho. Intombi lapha ekhaya ayifaki ibhlukwe, kodwa seyawafaka namhlanje. Masiwatshela athi noma ningashumani thini, athi ngesiwayeke. Deuteronomy 22 verse 5. 22:5. Uma indoda Uma indoda ifaka wesilisa wesifazane ifaka kwesifazane njengokugqoka wesifazane njengokugqoka njengowesifazane benzile okunengekayo benzile bobabili. okunengekile okunengekayo. Ababulawe. Ababulawe impela. Ulifaka kanjani ibhlukwe intombi lapha ekhaya? 22:5. 22:5. Umfazi Umfazi makagqoka wendoda akangagqoka wendoda nendoda nendoda mayingagqoka wesilisa akangagqoka wemfazi. Ngokuba bonke abenza lokho Ngokuba bonke abenza bayisinengiso kuJehova uThixo wabo. Njengoba wena ugqoka isonto lonke bese uzomboza namhlanje, wena usona isiningiso phambi kwaNkulunkulu. Hayi Mtundini. Hayi Mtundini. Hayi Mtundini. Hayi Mtundini. Ubani wena? Ubani wena? Ophikisana Ophikisana noThixo. noThixo. Owenzileyo. Leyo njengithwala isonto lonke ubufaka ibhluku ngisho esikoleni uzumanqaza ngebhluku. Kodwa masulapho inkosazana uyamboza. Uzubiza umshumayeli mangabe engekho, kuthiwa sondela ngapha uzunekilisa kodwa uyazi wena ukuthi ade wenzani isonto lo ngathi ufaka iblue. Faka kanjani iblue kwintombi lapha ekhaya? Ulapha endlini nje wena ufakile umqhele. Kodwa unawo ushiye ekhaya. Awufakile ngaliphi? Ngoba lapha ekhaya ithi inkosi inyanga yezulu mangabe idlula kudlula insizwa igqoke kahle ifake iblue lalo elimnyama ifake neshethi elimhlophe ifake isudi ifake nomqele useyayimisa inkosi inyanga yezulu isithi kuswela namhlanje sekuwumthetho ukuthi insizwa lapha ekhaya izogqoka kanje ngesabatha. Amen. Amen. Wena leli blue oligqokile. Njengoba ufaka ujini wena esontweni. Wenzani? Ngithi ufaka ujini wena. Faka amabhluka ayikotshi ngathi nocula isicathamile. Kodwa okuningi kodwa ake senze nokufuneka lapha ekhaya sihambe ngokuyikho khona uNkulunkulu ayoguquguquka ngokuba kushilo ngathi. Amen. Nkosi busabezwini. Ukunxanela.